Sibingelele kuwona wonke umuntu osibukelayo njengamanje. Suze washaya kumsombuluko engangithembisile ngawo ukuthi iLabour and Civic Organisation ilakho kumele iphawule kodaba oluthinta iMarch and March kanye nensizwa nomnsizwa foundation. Mhlambe angiqale ngento ethi iMarch and March yaqala ngonyaka odlule 2025 kumhla ka24 March kwakusey March in March. Kuyiqiniso ukuthi abantu abaningi uma ngobese ayeba nalombono ukuthi asiphumeni sizabalazele izwe sabalazele izwe lethu. Abaningi abantu babengayithatha serious lo mzabalazo, kodwa abantu abafana nathi nabanye baningi nje, kodwa ngifuna ukubalula kakhulu umfowethu uPhakela uMthakathi wayekhona kuleyo mashi ngemashi yokuqala. Beloke bakhona ebuye ngabi khona, kodwa kamumva nje kuwona lo nyaka kubonakala ukuthi umgqiqo wakhe kanjalo noMacengwane bathe mabesondela kwiMarch and March ubemkhulu kakhulu umehluko esayidini ohlangothini lezinsizwa, ngoba ukufika kwabo kwenza ukuthi iMarch and March ikhule ngesikhulu isivinini na wonke umuntu azi ukuthi kwenzakalani ngeMarch and March, okuwukuthi ke amandla abo nobuholi babo nokufaka nje umfutho kwiMarch and March kwenze ukuthi wonke umuntu ayinake iMarch and March, kwenze ukuthi amamarch emaningi ebemaningi. Uzokhumbula ukuthi iMarch and March ibithi noma ebakhona kwamanye ama-province nakwezinye indawo, kodwa kakhulukazi bijwayele ukuba seKZN eThekwini. Kodwa ukufika kwabo basebenze kakhulu, ngeke sibukele phansi amandla abafike nawo kwiMarch and March. Bonke lawo bantu akade besupporta iMarch and March khona ade befika as ama-political party, ama-leaders besho ukuthi bezoseka iMarch and March. Bakhona ade befika njengama-civic organisation nabo besho ukuthi bazoyisupport iMarch and March. Khona nje kade befika njengabahlali besho ukuthi bazoyisupport iMarch and March, okuyinto leyo-ke esijabulisayo and esijabulelayo engathi umzabalazo weMarch and March ungaqhubeka. Sesikusho konke lokho, kodwa ngeke futhi sikushiye ukuthi noma iMarch and March kwakuwumbono kaMangobese uJacinta, kodwa wonke umuntu waseSouth Africa, abaningi abantu baphumela obala basho ukuthi bayoseka umbono wakhe. Ngalokho-ke okusho ukuthi iMarch and March sekweya wonke umuntu waseSouth Africa unelungelo lokubeka umbono wakhe ngeMarch and March, ngoba noma ngobese uyakubalula lokho ukuthi iMarch and March ya wonke umuntu waseSouth Africa, okuyinto-ke esijabulelayo leyo kakhulu. Ingakho-ke nathi ezilakho sizophawula kwiMarch and March ngoba sasikhona isaqala and asikaze sihlehle selokwathini sasilokhu siyibambeni. Abantu abeza kwiMarch and March kunabantu abaningi abezayo bezosupporta iMarch and March, bezoyisupporta, and abanye babo sebenezitha, abanye babo abasebenzi bakhiphe isente labo lobakhipha amasente abo okugcina ukuthi bethenga ama-t-shirt eMarch and March, abanye ukuthi begibele beze uma kuzoba neMarch, abanye behambe ngeenyawo ibanga elide beza kwiMarch and March, ngoba nabo bayasibona isimo ukuthi sinjani eSouth Africa and bayafisa ukuthi silunge isimo eSouth Africa. Ingakho-ke wonke umuntu enelungelo lokubeka umbono wakhe ngeMarch and March, ngabe muhle noma ngabe mubi, ukuthi nje ekumele bekwenza aba-leaders eMarch and March ukuthi beyilalela yonke imibono, maseke bethatha leyo mbono abayibonayo ukuthi izoyilekelela kakhulu iMarch and March. Udaba olukhulunywa kakhulu njengamanje udaba la ngomhla ka-30 June. Uzokhumbula ukuthi u-30 June kuyiqiniso ukuthi wamenyezelwa uPhakela uMthakathi
umzali masibona iMarch and March yawuseka kakhulu usuku la ngomhla ka-30 ukuthi akushaya umhla ka-30 bonke abantu bokufika sebehambile. Uhulumeni kuze watatazela-ke kakhulu washo ukuthi uzokhipha 600 million ngalolo suku, wakhipha lonke uhlobo lamaphoyisa, wakhipha ngisho iy'moto, wakhipha ngisho amabhanozi. Ukhumbula ukuthi kade simasha eThekwini bekunamabhanoyi abelokhu esigadile nje ukuthi-ke ngabe yonke ihamba kahle into lapho. Okuyinto-ke eyasikhathaza kakhulu ukuthi uhulumeni ey'ntweni ey'ningi kangaka umphakathi ukhathazeke ngazo ukwazi ukuspenda imali engango-600 million ngosuku olulodwa, kodwa abantu bebesho ukuthi sikhala ngabantu bokufika, uhulumeni kodwa ngaleyo nto engenzi lutho. Okunye kwako usuku la ngomhla ka-30 kakhulukazi eThekwini nathi la sasikhona njengelakho lahamba kahle kakhulu ngoba akekho umuntu owadotshulwa and akekho futhi umuntu owathiwa uboshiwe kuleya mashi esasekuyona. Okuyinto-ke leyo kuyasijabulisa kakhulu ukuthi abantu base-South Africa noma bediniwe kodwa bayawuhlonipha umthetho, bayawulandela umthetho, futhi-ke bayawuhlonipha nama-leaders ayelida leya mashi, ngoba kwangenzeka noma yini. Uzokhumbula ukuthi kuqalwa ukumashwa njengoba ngeke ngabalule ekuqaleni ukuthi kuqalwe ngonyaka odlule ngo-2025, kodwa uhulumeni akabi nesixazululo sale nkinga abantu bokufika, kodwa uyakwazi ukukhipha imali engango-600 million ngosuku olulodwa. Ukube lezi iy'nsiza wayikhipha uyikhiphela ukuthi kudilwe nento yabantu bokufika, mhlawumbe ngaba sikho la sikhona njengamanje. Kodwa-ke udaba olubaluleke kakhulu njengamanje olukhulunywayo udaba lokuthi lo mhlangano okade ukhona phakathi koMngizwe Mchunu kanye noPhakela Umthakathi uNdabandaba selususe umkhulu komsindo. Abantu babe nemibono eminingi eyahlukene okungelona futhi iphutha lelo. Njengelakho nathi siphawula kulolu daba ngoba umhlangano ongumhla ka-29 June ngakusasa kuzosa kube umhla ka-30. Kumhlangano-ke wahlala ngendlela owahlala ngayo, kodwa before ngingene kuwona angikubalula ukuthi ngomhla ka-23 May mhla ka-23 May kwakune-program lapha ngase-King Dinizulu Park eThekwini. Sasine-program yama-salon, umfethu uPhakela Umthakathi wayene-program insizwa nomnsizwa, kubizwe bonke labafethu abahlala emgaqweni eletha umkhuleko khona, banikwa-ke nokudla nezinye zezinto. Saya-ke khona sayomsupporta, naye weza kwi-program yethu yama-salon yokuqala saseseThekwini, wazokhuluma nabantu. Kodwa ngalolo suku umhla ka-23 May sasesihamba-ke naye uPhakela Umthakathi nabanye ama-comrades sayohlala kwenye indawo lapha eThekwini eGudlulwandle, sayoba ne-briefing nje encane. Kodwa izinto asayikhuluma naye ngalolo suku enye yayo ilento ethi uthi uPhakela Umthakathi ubaba uRamaphosa ufisa ukumbona, kodwa manje njobe efuna ukumbona iyavela into ethi kunemali afuna ukumnikeza yona. Ngase ngimtshela mina ukuthi ngangcono kube ubaba uRamaphosa uthi ufuna ukukubona, kodwa ufuna ukulungisa iy'nkinga lezi esikhala ngazo njengoba hleli simasha. Kodwa uma kuveza ethi kunemali afuna ukuyikhipha, ufuna ukuxhasa, ilapho-ke inkinga-ke ngoba shuthi sekuyi-bribe leyo, sekukudayisa ngomzabalazo uma uvuma ukuthatha leyo mali. Kwangazuthi-ke siyazwana-ke naye wayikhahlela leyo nto ngenyawo zombili, wathi hayi ngeke ngivume mina mfethu Mancinza ukuya lapho, angifune imali phela, mina ngifuna ukulwela abantu base-South Africa. Kwadlula-ke lapho-ke and kwaba yinto futhi angikaze kufika umcabango uthi kungenzeka awuvume lo mhlangano. Nakho-ke ngomhla ka-29 ebusuku June sekuvela-ke
indaba ezithi ube nomhlangano ungizwe umchunu nawo uphakela umthakathi. Ngawo umhla ka-30 emva kweMarch ngenza isiqiniseko ukuthi siyabonana nomfowethu uphakela umthakathi. Masibonana naye uphakela umthakathi ngimbuze ukuthi saba ne-meeting one-on-one ayekhona amanye ama-comrades but ngacela ukuthi asikhulume sodwa eceleni sobabili and basinika lolo thuba and ngakhuluma naye. Ngambuza ukuthi mfethu uwena wathi uRamaphosa njengoba efuna umhlangano ufuna ukukunika imali. Ngabe kwenzakaleni uzovuma ukuthi uRamaphosa nibe nawo umhlangano ngoba uyazi ukuthi sasivumelene ukuthi ngeke uyilapha ngoba ufuna ukunika imali akezi nama-solution. Umfowethu ke lozo insolo zonke wayiphika ukuthi ayikho imali ayithathile kuRamaphosa futhi yena akaswele futhi yena ufuyile uney'nkomo more than 500 nezimbuzi more than 1000. Ngase ngicela ukuthi ngoba lento kubuke kungazuthi ziningi inkulumo la ngaphandle na ku social media kubalulekile ukuthi sibe nomhlangano. Ngakusasa umfowethu Ndabandama wayezoba ne-media briefing. Uma ezoba ne-media briefing bekuseni kwakumele sibe nomhlangano kuyimina uyena kanye nobuholi bonke be-March and March. Wathi hhayi akanankinga ngabuthinta ubuholi be-March and March kwavunyelwana ukuthi kuzobonwana. Nakho-ke before i-media briefing sengifona ekuseni ngoba i-media briefing yakhe izoba ngo-3 thina kuzomele sibe nomhlangano ngo-12. Mase ngimcela ukuthi-ke ngizama ukumfonela angisamthole efonini kwaze kwayi-media briefing yaqala i-media briefing. Ngafonelwa nomfowethu avamise ukuhamba naye amqaphayo naye ngangamthola. Sagcina umhlangano ungabanga khona ngazama futhi ukuthi kube nomhlangano-ke after media briefing wangatholakala efonini. Okuyinto-ke leyo-ke engabona ukuthi sengikwenze konke mhlawumbe ingakho umuntu ezefika kulesi sigaba lesi ngoba savumelana naye umfowethu ukuthi lo mzabalazo esiwenzayo kumele sithembeke ngayo yonke indlela. Futhi umfowethu uphakela umthakathi mina bengimbiza ngobhuti omdala namanje futhi kusewubhuti omdala ngoba ngisho ngikuthiwa ungenzani kodwa akushintshi ukuthi mdala kunami and futhi kumele ngimhloniphe. Kodwa izinto ayenza yokuthi makuba nenkinga kufanele sihlale phansi silungise leyo nto gcine ngasawabamba ama-phone call ami zonke lezo zinto gcine futhi engasaxhumani nobuholi be-March and March akubanga kuhle lokho. Mase kuba khona iy'nsolo ezithi before baye kulo mhlangano womhla 29 zithi bahlangana nabanye abantu abathile abasondelene noPresident uRamaphosa bamnika imali engango-3 million esiyonke kodwa waqale kwakhipha i-deposit o-1.5 million. After i-media briefing kwakumele kuphume futhi omunye u-1.5 million esiyonke imali kwaba u-3 million. Zikhona-ke lezo insolo ey'njalo okusho ukuthi uma ukuthi ngempela leyo nto yenzeka ngoba umuntu abahlangana naye owenza yonke lento ukuthi bethole imali uBhejane Chauke omunye usondelene kakhulu noRamaphosa loyo kuthiwa imali bayithola kuyenani ukuthi-ke mawukuthi ngempela ikhona imali eyaphuma yanikwa abafowethu shuthi abalenzanga iqiniso ngoba bekumele bayisho na-public ukuthi kunemali abayithola mawukuthi imali clean mhlawumbe kwaxhaswa umzabalazo ukuthi siqhubeke sizabalaze noma babesizwe ey'ntweni zabo ey'personali noma kwakusizwa insizwa nomnsizwa foundation noma nje kwakuyimali yani kodwa kubalulekile ukuthi umphakathi ulazi iqiniso ngoba lo mzabalazo baningi abantu asebey'nikele kuwona and baningi abantu asebenezitha ngokuthi bajoyine lo mzabalazo asekuwona. Wena uma uzohamba uyokhuluma ube nezivumelwane nabanye abantu esikholelwa ukuthi ibona basibeke size la sibakhona uthatha imali engaka uyinike uthatha imali engaka
kubantu esikholelwa ukuthi ibona basibekela sikhona njengamanje. Lokho ngesiZulu kubizwa ngokuthi ukudayisa komzabalazo. Baningi-ke abantu okungenzeka beyigxeke inkulumo yami namhlanje, kodwa futhi ngiyazi ukuthi ekuhambeni kwesikhathi bobona ukuthi why kwakumele izwe lazi ngalento and why kumele sikhulume kanje njengelakho, ngoba abantu abaningi banenkolelo yokuthi kumele sibe united, sibumbane ukuze sizoqhubeka nomzabalazo wethu. Kodwa manje umbuzo omkhulu uthi uba united kanjani nomuntu osedayise ngomzabalazo? Siphephe kangakanani ukuthi sizothi sizabalaza isitha okungenza usasazi yonke into ukuthi senzani, endokunye isitha mhlambe sekuyisona esesinika abantu abathile sinabo emzabalazo lama instruction, sigcine sesiphuma kwi-focus senze ezinye izinto okungamele ukuthi sizenze. Mina umfowethu uphakela umthakathi nomfowethu ongizwe bengifisa ukuthi bayidisclose mawuthi kwakuuxhaso noma kwakuyini, kodwa le mali ekusolakala ukuthi bayithola, ngoba uma kuqhubeka kanje ekuhambeni kwesikhathi kuzoba inkinga, ngoba sasivumelene ukuthi umuntu odayisa ngomzabalazo, ngisho ngakuthiwa ubani kuyomele sim-expose lowo muntu ukuze sikwazi ukuthi siqhubeke nomzabalazo wethu clean, ngoba sila sikhona njengamanje kuyabonakala ukuthi abaholi bethu okuyibona babeseyingxoxweni sizongena kwintando yeningi abakumakhodesa, abaningi babo badayisa ngomzabalazo. Uma bedayisa ngomzabalazo labo bantu abaholi ababekhona khona abaholi ababona ukuthi umzabalazo sekudayisiwe, kodwa ngenxa yokuthi bafuna ipeace, bafuna kube nokuthula, bathula, sangena kwi-democracy, sakwazi ukuvota okokuqala ngo-1994, ukuthi namanje abantu abaningi bajahe ukuthi kube nokuthula, kuqhutshekwe nomzabalazo esikubona. Kodwa ekuhambeni kwesikhathi uma seqhubeka sithula nalezi zinto lezi, umzabalazo uyophelela endleleni. Umzabalazo wethu wokulwela abantu base South Africa uyofana neze, ngoba nabantu abangena kuhulumeni abanye babe seyingxoxweni zama negotiation ngo-1994 ibona basibekela sikhona. Ngobani? Abaholi ababekhona bathula ngoba befisa ukuthi kube nepeace. Kodwa la sikhona kuyabonakala ukuthi abantu afanele bashaya imithetho eqondile eParliament, bashaya imithetho egwegwile, bashaya imithetho ecindezela kakhulu umuntu omnyama, ngoba vele basebedayisile kumakhodesa kona before 1994. Izona zonke izinto lezi njengelakho esithi thina noma kunganjani solimela iqiniso and siyokhuluma mawukhona omunye wethu esinaye ongenzi kahle. Ngakho-ke namanje siyafisa ukuthi izwe lazi ukuthi kwenzakalani, and siyafisa futhi ukuthi kuhlalwe phansi kuxoxwe insizwa nomnsizwa ophala umthakathi ongizwe noma manje kuxoxwe ukuthi lolu daba sizolungisa kanjani, ngoba ekugcineni abafowethu amagalela abo ongizwe nophakela umthakathi amandla abaluleke kakhulu kulomzabalazo sikubona. Into nje inkinga ilelifu elimnyama elibalandelayo ukuthi kumele bachaze ngale mali ukuthi kwakuyimali yani leyo ukuze sizokwazi ukusebenza kuya phambili. Kumele bakhulume, babe neqiniso, bekhumbule ukuthi yini yayisihlanganisile. Umuntu engajabuleli ukuthi kusolveke inkinga zakhe ipersonal manje, ngoba asilweli thina but silwela izwe, silelwa izizukulwane silandelayo, silwela izingane zethu, ngoba okuningi noma sesingakuwina manje ngeke sabenefita thina, kodwa sekuyobhenefitha isizukulwane esilandelayo. Siyabonga kakhulu ngethuba esinika lona. Umzabalazo kodwa kumele uqhubeke, kumnyama kubomvu, umzabalazo kumele uqhubeke, and ilakho ngeke iyeke ukulwela umuntu omnyama, ilakho
ngeke iyeke ukuveza iqiniso. Ngisho ngakuthiwe sondelene nabo abalithande kangakanani. Ngisho ngakuthiwe ngisho ngakuthiwe ubugebengu benziwe abantu ezizwanayo nabo. Ngisho ngakuthiwe ubugebengu benziwe abantu basemndenini. Kuyomele sikuveze ukuze lelizwe kusasa libe ngcono kunelamanje. Siyabonga.